Angamkeleke mbukeli ekhaya igama kuphumseleka Mthombeni bathula wandla ngawela umuntu olwela wasenkondla babana bakwazi ukubongela. Ngikwamukela kuyona ke iNetsazo ka TV kwi story sami lapho kumuntu osuke share khona ke istory sakhe kodwa esami eshare nje kusami esho inkinga abhekene nazo noma ke ebhodla omunye usuke efuna ukudlulisa umyalezo njengenjwayelo afuna ukudlulisa umyalezo ukuthi video ke ifike kulowo muntu loyo osuke enemfihlo yakhe noma ke asuke enze into sizeni esefuna ifike emndenini komunye kusuke kumngane omunye kusuke kubaba wengane kuningi nje okusuke kwenza komunye kumzali wakhe namhlanje ke basibhalelile ke lapha yana kwi-email yethu kwahlala unetsazo@gmail.com wasibhalela ke lana ke usisi ke namhlanje usekhona uzothi nje ke naye ake ashare ke istory sakhe kusona ke istory sami sisi wami kunjani Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila mhlawumbe usisi usemsize ngani njengeNetsazo ka TV Ngibhalele la ekhaya because ngifuna ngisize nginenkinga enkulu. Inkinga yami ithi bengihlala nomamami. Mangihlala nomamami umama shade. Mayishada kumele ahambe phela ohlala emzini wakhe. Imina kuphela ingane yakhe sokwaphoqa ukuthi ahambe nami. Wahamba nami angisebenzi bengisanda qeda umatric. Ngihamba naye ngohlala nobaba baba ke vele besiphethe kahle ngisho umama engakashadi. Senzela yonke into nje sinoma usiphethe kahle uright ngasemalini. So mayihamba nami siyohlala kwakho ubaba. Sihlala soba u3 noma uma bengena ebusuku emsebenzini. So njalo umama engekho ngihlezi ngiphuphe ngathi khona isilwane ngidlala naso. Ngiphapha ngijulukile njalo yenzeka lento leyo kodwa bengakwazi ukuthi ngixoxele uma ngaleyo nto. So ngilokhu ngithula nje ngingayinaki kakhulu leyo nto le ngitsho saya amaphupha amambi mhlambe. Ilokho yenzeka leyo nto kwathi ngelinye ilanga ngableeda nje ukuthi ngiyangena ama period ngibleed kuze kuphela inyanga. Phela inyanga nginciphe emzimbeni lokhu ngigula nje mangiya kodokotela like into abayibonayo babona lutho belokhu betha ama period nje yabo. Hayi kwaze ukuthi ngithola umuntu ke nami. Mangithola umuntu sithanda nesikhathi esincane ahambe. Ngibona nje nasebantwini ukuthi nginenkinga nje abantu abangithandisisi nje mangikhuluma nabantu bayashesha ucasuka imisebenza ngutholi nje impilo yami imahlakahlaka. Ngibona ukuthi khona into wrong ngami ngaze ngahamba ngaya ebantwini ababonayo ngayela mina ngaphandle ukuthi ngitshele nebani mangiya khona bangitshela ukuthi lezi nkinga engibhekene nazo ngoba ngilala nesilwane mina ngilalo isilwane njalo lesilwane sayisazenzela umathanda kumina manje nje ngifuna usizo ngempela because impilo yami imaxakaxaka nginenkinga mangihlangana nomuntu engakhombisa ungithanda manje ngikuphele ngisho isonto uzongishiya hamba nami sengiyazi angivele ngibona ngathi ayikho into engiyiphilelayo emhlabeni because lento le ngikhathele yona njalo ebusuku mangilala hlizofika lesilwane lesi sale nami and angikwazi ukuthi mhlambe ngichazele uma noma baba into engisola umuntu wangitshela ubonayo washo ukuthi ubaba wami ngihlala naye endlini ilwane zakhe lana nami manje angikwazi ukuthi ngitshele uma ngifile ngathi ngizobaxabanisa maybethi ke izilwane zilala nawe kusho ukuthi ubaba wakho uthwele noma kukhona izilwane anazo kwenzakalani kwathi uthwele because umuntu owangitshela abantu abahlukene bangitshela labantu ababonayo bangitshela ukuthi ubaba uthwele lo mnotho wonke lawa nawo uthwele usebenza izilwane zakhe zidinga amantombazane kumele silale namantombazane ukuze sithole amandla manje usebenzisa mina ngoba ngihlala nabo nje usebenzisa mina and ngiyasaba ukuthi ngimtshele uma leyo nto. Wena ngokubuka kwakho noma ngokucabanga kwakho ubona ngathi uma wakho uyazi noma akazi moyibheka nje lento eyenzakalayo Mangibuka mina umama akazi ngokubuka kwami nje umama akazi because ngihlezi ngibuzwa kwesinye isikhathi ubuya amconfront yena ubaba ambuza ukuthi hayibo le mali engaki iqhamukaphi ngabe kusakusebenza kodwa lokho uyambo umbona ukuthi ubaba futhi mangabe embuza kanjalo uvela ngazi noma ubona ngathi umthathela phansi inathi uyindoda yena uyazama nje konke lokho manje ngiyasaba ukuthi ngizoqhatha mase ngisho lokho kuzovela okunye ngibaxabanise yabo kanti umshado wabo usamusha manje okay ngoba uthi zilala nawe lezilwane lala nawe mhlambe uqale emva kokuthi usufunda isikole noma qale usumuve usuhlala naye ubaba uqale nje sengihlala naye ubaba akuphelanga ngisho isonto ukuhlala naye yaqala lento yenzeka ngoba nje ngisahlala ekhaya bengi-right manje futhi ngiyanqena ukuthi ngiphinde ngimuve ngibuyele ekhaya kuphela ngiyasaba because ngeza la ku-right yonke into and ubaba usiphethe kahle kodwa sengiyayazi izinto azenzayo and ngiyasaba ukuthi ngiphumele obala ngisho izinto azenzayo because ngiyayibona njalo mangabe lento le futhi yenzeka mangabe ngekho uma ukuthi ukhona uma aziyenzi lutho izilwane zakhe azenzi lutho uma ukuthi uma akasebenza ebusuku mhlawumbe ukhona akwenzeki lutho lapho ngizozothola khona ukuphumula ke
Because kwesinye isikhathi ngithi ngiyavuka ngigcwele igazi noma ngivuke ngimanzi khona ade yenzeka noma ngalala ngigqokile yenzeka. Manje awusoli mhlawumbe ukuthi njengoba uthi uyaphumula wakho mekhona engekho awusoli ukuthi lezi zinto lezi zibuye ilale na uma wakho naye awuboni na kukhona ushintsho umuntu othi niyazwana noma wakho nabudlelwa noma wakho awukho ushintsho lubonayo mhlawumbe lenzeka kuma wakho uthi naye mhlawumbe khona into emdlayo ngaphakathi ke kuyena okusho ukuthi khona into enzekayo mhlawumbe naye asabayo kuyikhuluma. Angiboni kanjalo because uma yena ngimbone right inkinga yena unokubona kumina ukuthi ngathi khona into engekho right kodwa angazi noma akacabanga akaboni ngalendlela bo ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi ubaba uthwele noma yini akaboni nje akaboni ngempela nami ukuthi ngiyasaba ukuthi ngimtshele kodwa yena ngibone ukuthi mhlawumbe lezo lane ziyakwenza kuyena because ngiyacabanga ukuthi ngabe usekushilo lento nje yenzeka kumina kuphela and yenzeka ngabe khona manje ngani noma uyena lo baba uyashintsha noma abe inyoka yini ebusuku yenzeka mangabe engekho uma kuphela mangabe khona uma ayenzeki azikho inwane ezingilala ebusuku. Manje ke ubaba lo njengoba usho wona waqala nje baba esibudlonaneni noma wakho bathandana nje babantu abajola noma wakho isikhathi eside baseke kwayimase beyashada kusuqede nawe isikole kusuqede umatric. Ubaba lo benayo umunye umuntu phambilini noma nje uqala kwakho ukushada ushade noma wakho? Ubaba ngokuzwa kwami ungoma washo ukuthi wayinayo unkosikazi nengane. Unkosikazi ke washonelwe ingane wahamba unkosikazi nganomsehlala eGolini kodwa nje ingane yabe yashona isindala ngicathela ko18 yashona unkosikazi ngazi baxabana kanjani ingane sishonile wahamba manje ngokuhlanganisa nje izinto nami ngibuka ukuthi ngenzeka ukuthi lo baba hlapha ilwane zakhe zayiphindelana nengane yakhe angazi because nami ngibheka leyo ukuthi yashona ingane isikuleyo umnyaka nawe futhi onayo isikuleyo umnyaka ukuthi ke isibulawa yini ngifuna ukuthola lapha istory ukuthi ke yayisibulawa yini ke ingane emuthola makushiwo kwathi ingane yaba necancer yasiku stage 4 cancer yashona ingane nje izinto ezikanjalo unkosikazi wakhe kodwa usaphila ke yena wamuva la ba divorce wahamba ohlala eGoli. Okusho ukuthi ubaba lo besashade kanye akaza ashade nomunye umuntu besayilowo mama divorce naye sekuba makho manje umuntu wesibili. Yebo. Ithanda ukuthi ibe nzima ke lento kodwa phela mesihleli emphakathini sizwe izinto ezikhulunywayo ke abanye abantu noma nawe umuhleli endlini ayikho nje into ekusolise noma mhlawumbe kukhulunywa ke omakhelwane ngale kwaloko okwenzeka kwena mhlawumbe kukhona mhlawumbe okunye ke okwenzekalayo mhlawumbe abakhulumayo omakhelwane nabantu ke bendawo baze nawe uthola ukuthi usuhlanisa sakhe story. Angeke ngize ngiqamba amanga because kule ndawo lesihlala kuyona mina angibajwayela abantu kodwa nje into nginothise njalo mangabe ngivuka ekseni ubaba uyathanda ke iparish unokuthi sipheke iparish uyena kuphela simphekela thina silidla simphekela iparish asho ukuthi ngicela ngiphakele esinye isitsha nesibeke lapha endlini inkinga ukuthi sife sisiphakele sitsha sisibeke lapha endlini aqeda ahambe emsebenzini akalidle iparish angazi futhi uyakhiya ke ekamereni lakhe manje angazi lo parish usulidla nini nje nokuhlanganisa into eziningi noma ngani umsuku ephakela zona lezi ilwane zakhe noma zidla iparish yini. Imake muthi uyakhiya ekamerweni benoma khona balala kuliphi kamera noma mhlawumbe unelinye futhi alikhiyayo kwikamera lakhe le yedwa futhi elinye eceleni basebenzisa ikamera lodwa kodwa leli sifaka khona iparish ikamera lakhe kuphela ubaba. Ungena yena ukuthi nami ngiyasaba ukubuza uma ukuthi hawu lelo kamera indaba lisebenzisa ubaba kuphela yabo angaze ngize ngifike lapho because naye shothi akasibona ngesidingo sokuthi ambuze noma uyazi uma ukuthi mhlawumbe leli kamera leli ubaba ulenzani yabo because naye uyangikhumbuza uma uphakela ubaba wakho umphakela iparish kodwa akaze ngimuze ukukhuluma naye ukuthi umbekele iparish lapha yana utshela mina kuphela ubaba lokho ukuthi mangapheka iparish ungiphakele mase ubeke esinye isitsha lapha yana uma angaze ngimuze ukukhuluma nalokho inkinga mina ngiyasaba ukuthi nami ngimtshela ukuthi uma ubaba ngimtshela uma ukuthi ma ubaba uyangitshela ukuthi angiphaka iparish ngilibeke kule leyana yabo ngiyasaba ukusho lezo zinto ezikanjalo. Mama soliphaka ke leli parish leli ulibeka endlini uyangena phansi noma mhlawumbe ulibeka pha umnyango noma uyena ohambayo ulibeka khona. Ufika athi nje ngiphaka indishe ezu2 elakhe nalelo parish azolibeka lapho yena uhamba uyibekela khona. Kuphela wena awusoli lutho uqale nto ukusola ngoba usuba nezinto entoke zenzeka kuwena. Angisohambe ngasoli lutho Nkosi yami ngasoli lutho and into ayenzayo ukuba angena la kamerina kuphela ongenayo angazi noma uyangena yini kodwa nje mina angazi ngibone umuntu ongena lapha uyangena abeke lelo parish akhiye aphume. Akalibali futhi nakhona mhlawumbe ukwenza into eziningi ukuthi uthole ukuthi ngelile la uzothola ukuthi uzoyivalela khona ahlale umuntu ongangeni khona nje njalo. Hayi akangeni nje la kamera le ungena ngaleso sikhathi kuphela futhi akekho umuntu ovumelekile ukuthi angene kulona angazi ukuthi baxoxa bathini benoma kodwa nje noma ukuthi mhlawumbe uyazi uma angazi ngoba nje akekho umuntu ongena kule kamera ngaphandle kwakhe.
Wena-ke ngokwakho Ikhosini Nethezeka TV sina sike sithi umndeni awusuqhathi noma asuxabanisa but sifuna ukubahlanganisa abantu sibasize ngoba siyalungisa thina izinto asibaqhathi abantu. Wena ngokwakho yini oke ufiseke ukuthi yenzeke? Mina sengikhathele lento le. Ngikhathele ngempela because impilo yami ngifile ngathi imile. Kwesinye isikhathi ngibe ngicabanga ngisho ukuyibulala. Because ngiyabona ukuthi angeke ngikwazi ukuphila emhlabeni la ungathandwa umuntu. Lo ufila khona engathi abantu uyabacefezela unesicefe noma unesigcwagcwa noma unani. Manje nje into engifuna ukisho ngifuna usizo kahle kahle. Ngifuna ukutshela uma ngifuna isibindi sokuthi ngitshela uma ukuthi kwenzakalani. And ngimchazela nokuthi ngize ngayo nabantu ababonayo bangitshela ukuthi abantu abahlukene bangitshela indaba eyodwa. Ile nto engifuna ukuyitshela uma because ngikhathele ukuphila kanje angikwazi ukuthi njalo ngilalo yilwane anginayo mina umuntu ongithandayo emhlabeni ngihlezi ngixabana nabantu ngempela sengikhathele ilokho nje ngicela usizo ngempela. Njengoba uzwileke lapho ke mbukeli ekhaya isinto ke sithi ingane ezalelwe ekhaya ingane yasekhaya. Ngakho ke kubalekile ukuthi wena mase wenda noma ke usuthola ke umuntu ke ozokulobola kuthatha uyohlala naye emzini wakhe uyovusa elinye ekhaya nalowo muntu ile ngane phela oyitholele ekhaya ingane eyalapha ekhaya iyasala isale ekhaya ke nogogo nomalume kube nje ingane yasekhaya ngoba akuyona ingane yasemshadweni. Ngakho ke kubalekile ukuthi wena uyishiye ngoba mase ufika phambili umuntu ngeke umthembe. Ngihlezi ngisho ukuthi mina umuntu angithembe ngisho baba wengane mina ngengane yami kangakanani ke ingane yentombazane abantu besilisa bengathembekele kangaka athi umuntu uzokuthanda nengane yakho kanti yena uyazi ukuthi uthandela ufezikisa inhloso zakhe. Mina ke igama nguGugumisele kaMthombeni ngithi nje lesi ke bekuyistory sami lesi oyasho khona lapha usisi ukuthi unenkinga naye uyalicela usizo kumuntu nje ongakwazi ukuthi amsize noma akabhekana nalenkinga abhekana nayo ukuthi akwazi naye phela ukuthi ke alulileke akwazi ukuthola nomuntu naye amthanda ngoba uyasho abantu besilisa akupheli ngisho isonto esemdlolelaneni noma ithandana nomuntu umuntu kuyaba usiyamshiya futhi nokopha uhlezi wopha uyacabanga ukopha inyanga yonke ngathi kuyinkinga ukopha u3 days kangakanani ke umuntu esizopha inyanga yonke. Nawe ke ungasibhalela noma ucomment lapho ke futhi ungakhohlwa ke njalo ke subscribe uphinde futhi ushare ulike khona lapho ke ku YouTube usubscribe ushare bese uyalike uphinde futhi usibhalele lapha yana ke ku email yethu kwahlala unethezeke@gmail.com. Mina nguGugumisele kaMthombeni ngithi nje danko.